Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bakamziso, it's about uGogo Skhotheni. So lately uGogo Skhotheni have been trending because of impi yakhe noGogo Maweni, ne-friendship yakhe noGogo Maweni. UGogo Skhotheni has been trending number one, guys, for yonke lento yakhe noGogo Maweni, yonke lento yokuthi uGogo Skhotheni noGogo Maweni bacabene, blah blah blah. I have a video ngaleyo nto leyo, you can go ahead and uyibukele. So now there's this one thwasa yakaGogo Skhotheni. So if you don't know Gogo Skhotheni, uGogo Skhotheni is traditional healer, one of the best traditional healers in South Africa, uyi-business woman, motivational speaker, and one thing adume ngayo is indlela avuma ngayo ukuthi ukudlisa indoda ku-right. She also had i-reality show ku-157 Moja Love, but manje iphelile. And another thing beyenza ukuthi abantu bambukele, it was into yakhe ukuthi uGogo Skhotheni umfazi, but usesithembeni, has i-husband ashade nayo, and she's planning to take husband number two. Another thing, ama-video wakhe. Mina I started following Gogo Skhotheni ku-YouTube when she was doing ama-video wakhe lanka ukusiza abantu, but now I no longer follow her because I think into mina ngangisubscribele kuyo akasayenzi. But there's nothing wrong. Ku-Facebook I do watch ama-videos wakhe ney'thombe zakhe because I think she is indeed a beautiful woman and like une-goal, uyakwazi la yakhona. Just that ke i-fame iyenza nani, and that's one thing I thought nje uGogo Skhotheni kuyo ungilahlile mina as a person. So uGogo Skhotheni and is one of ugobela, so is one of the gobelas labo ababelieve ukuthi amathwasa wakhe kumele aphile kahle, amathwasa akhe kumele adle kahle, because she also says ukuthi makubanda amathwasa wakhe, they are allowed to wear shoes and amajezi. I don't know much about ukuthwasa nezangoma, but I do know ukuthi engathi they are saying ephehlweni you don't wear shoes. And for that thing mina nje bengimthanda, ubonakala ngathi umuntu ophatha abantu aba-around yena kahle. So there's this one thwasa oposte this thing ku-Facebook. I saw this thing, ngizonifundela yona, guys, ku-Facebook. Ibhale the name of the thwasa is uSipho Sethi Phikelela. I don't know Phikelela isibongo or yini, but-ke unefoto lapho agcoke iy'mpahla zakhe zobungoma. So Sipho Sethi wrote, "I went to uGogo Skhotheni for ukuthwasa and I didn't finish. I had to leave. Story for later." So ufaka ama-bracket, story for later, then ubhale, "Everything Maweni mentioned on her live video is true. Skhotheni is a wolf in a sheep clothing. I remember when I took this selfie, we were at Maweni's Ntwaso." Guys, intwaso, I don't know intwaso, nginga-explain into engekho, but intwaso is one of the things abayenzayo izangoma before ziphuma ephehlweni. So uchubeka, "Her dlozi kids were graduation." So, oh, that means intwaso i-graduation. "Score wasn't quite pleased with how we were treated there. Weezy referred to us as a crèche." So uSco, I don't know, or usho uSco othe bathi othe Weezy kubo or kanjani, I don't know. "We were upset because Weezy was not mentioned to cater for the crèche of sangomas. To be continued." So that is what ugogo lo, isangoma lesi, ithwasa le yagogo Skhotheni ibhalile. But mina what into engingayicaceli la or engayi-understand ukuthi this thing ayibhalile doesn't make sense. Akasho ukuthi uGogo Skhotheni uyi-wolf in which manner. There's this one thwasa kuye waphuma wathi uGogo Skhotheni bangamphathi kahle, blah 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 blah, and Gogo Skhotheni trended for that. But one thing about Gogo Skhotheni, uyakwazi ukuxolisa la kumele axolise khona. She came out and said yena amathwasa wakhe waphatha kahle, but naye uwumuntu, if that lady, I don't remember it was a lady or a guy, but if that person felt as if akamphathanga kahle, uyaxolisa. And I also commented on that post because if umuntu enze wrong, we all do our wrong, and we all ungazitshela ukuthi uphatha umuntu kahle, bazala bami, only to find out that person akaboni leyo nto le, or wena you are thinking ukuthi umphatha kahle kanti umphatha kabi. So for the fact ukuthi uxolisile, mina I thought hayi, uGogo Skhotheni umuntu. So this girl or lo gogo lo opostile, which is uSipho Sethu, ngicela ukumrefera as uSipho Sethu because I don't want to refer her as ugirl or usisi because I don't know igama lakhe lobungoma, and I don't know whether, because abanye abafazi, but we call them abomkhulu, abanye abogogo. So ngicela ukumbiza ngegama lakhe leli alibhalela ku-Facebook, which is uSipho Sethu. USipho Sethu wrote ukuthi uGogo Skhotheni yi-wolf. So uyi-wolf kanjani? Akasho ukuthi what yini le uGogo Maweni ayishilo eyiciniso on the live, because. It's not everything Gogo Maweni ayishilo uSipho Sethu ayaziyo. Is the tea not working? Is indaba yokuthi uGogo Skhotheni sinesithembu a lie? So maka-state which part ekuyiqiniso eshiwo uGogo Maweni. Do I believe uSipho Sethu? I don't know. But-ke uSipho Sethu akasinikanga next la esingayibamba because there's no picture eyakhe noGogo Skhotheni. There's no picture eyakhe namathwasa kaGogo Skhotheni. There's nothing esingayibamba. And one thing, guys, not like ukuthi ngikhulumela uGogo Skhotheni, this is my opinions. One thing I know, abantu umuntu uma uke wacabana naye ufuna i-crowd ukuthi nibe baningi abantu abakuzondayo. So if uGogo Skhotheni wayemphathe kabi, why angaphostanga back then, azophosta now? That's my question from mina kuye. So and if uSipho Sethu akaphathekanga kahle, why now? Why now? Why angasho ukuthi she did this, she did this, or she's doing this, or she's doing this? Then ezinye izangoma, kwabanye abogobela, they'll come out and say, "Yes, that thing is wrong." Because I do remember ngaloya wokuqala, there's this gobela ngingambukela, I think ku-Instagram if I'm not mistaken, or kuma-Facebook videos, uke washo ukuthi amathwasa nawo awaphatha abogobela kahle. So that gobela was not saying Gogo Skhotheni right, but naye bekakhuluma esayidini labogobela la bangaphatheki kahle khona. So nalo sicela nje asinike nje ukuthi yini le uSkhotheni e-wrong ayenzile, or yini le uSkhotheni ayichubekayo e-wrong ayenzayo, or yini le emkhiphe kaGogo Skhotheni? Because even the reason ukuthi aphume kaGogo Skhotheni akayisho. The only thing ayisho is just that she was referred to i-creche, and I'm not sure ukuthi or even understand ukuthi or uMaweni othi bayi-creche or uSkhotheni othi bayi-creche. I don't know. And I do believe ukuthi, I do know ukuthi engathi ugobela wena ufana nokuthi umameni or ubabeni. So if umuntu a-decide ukuthi, if I decide ukuthi abantu abalandela amavidiyo ami ku-YouTube, I'll call them abazali, abazala. If someone sees ukuthi ku-fit for yena ukuthi abize abanye abantu abadala abantwana, makababize ngale ndlela leyo. But futhi ku-YouTube, i-example yami wrong, if let's say kufana nasesikolweni, if utishera uzombiza nga-whatever afuna ukunibiza ngayo, unibiza ngaleyo nto leyo yena. And sometimes uzozithola ukuthi Gogo Skhotheni was only thinking ukuthi uyabateketisa ngaleyo ndlela. Ikhona umuntu athi uyakuteketisa kanti ukuteketisa ngento wrong. So guys, I'll also put this thing yalo, this post yalo Sipho Sethu, then you can go ahead, read. Please guys, don't forget to like. Ukulike, abazali bami, it only takes 2 seconds or less, and ukulike is for free. Please like so that i-YouTube will recommend ama-video aso ama-video ami kwamanye abantu. Please don't skip the ad, guys, and ngicela ukuthi ni-subscribe, ngiyanicela kakhulu nje. That is all for today, bazala bakamziswe. Please nje ningakhohlwa nokuhitha that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.